past 10 ngeno 9 uyazi umuntu ovakashile la ekhaya before ezoza umpostoli uhlala nani hour no half usedecide umpostoli afika nje lana edumisa eshumela ethandazela abantu umuntu ahlala nani hour no half usedecide ukuthi ephotha mhlawumbe ngoba abantu bakhona bakhulile abamnandi nihleli ngoba ugroup obungani kunabantu abavakashile ngoba uma sesikhulile siyadividana sithi sibambana abantu ohlala ngapha nangapha sibambana bakakena abantu abavakashile uma kuthiwa kufuna uLuke chapter 2 uvule iBhayibheli bese uyamnika wena usumdala afuna ukuthola icilongo umvulela icilongo bese uyamnika athi umuntu uhlobo lunothando sofika umfundisi soshaya isipili sokugcina vele umuntu uselidlile ibandla kodwa uzobidla kanjani ibandla lihlina nibe mvakashele Anaphuma inkonzo nimanodo umuntu ovakashile usabiyedwa ke manje akasazi ukuthi lokhethi avele bontwe abanginakile kanti funa kube nomuntu othi uhlala lapho i-team number yakho ungakukade lo muntu uhlele eduze kwe-home sellers ne-home seller ngakhona kunomuntu obuthi next week ngizoza ngizokulala ngicela ube dating ngeke umbone usokhulise ngentshumayelo abantu bakhona bengakhulile You know what? Because we don't have the retention plan. Lately, last year, mhlawumbe ngenile abantu aba-1000 bevakashile kanje. Kodwa bahamba bengabuyi kanje ngoba asinayo iplan yokubagcina. Wonke umuntu udiphe nompostoli, hayi ubaba uyashumela wena wenze ngesikhathi sakhe nawe. Umkhombi ikhanda lahlekisa umuntu ovakashile khona umuntu ovakashile nomuntu olibonayo engamboni adecide athi kanti kunje la ekhaya. Ibandla likhuliswa ama-powerful message likhuliswa inhliziyo sabazalana abakhulileyo. Lusije ibandla lingakhulile sibanga nalo umnyango masiphuma. Yeah. Nathi noshumela usuphusha umnyango uthi akasakontrol umshumela. Ja uphuma uyaphusha umuntu kanje ubona ukuthi kanti ibandla sekhulile liyazi ukuthi leadership goes out first. Thina we all remain. Sisalela manje ukubuzana ukuthi bangakabeka senhlazini. Unabo masipesa abantu abawudwini. Awusifika nemoto empty picture empty kunabantu abala inkonzo nabangena transport. A sign of selfishness and not growth. Ngoba uNkulunkulu ithuluzi la. Imoto akuphela uNkulunkulu akusiyona ukuchongo yopandisa umbuso. Isiyenza enye imoto kuyafika. Masifaka abantu ukuthi ama-shocks. Ama-shocks of ama-shocks. Awusenga ama-shocks. Ake sikhuluma umsebenzi kaNkulunkulu. Makhelwane. Growth is a demand of the season. Siyafana na? Unyaka abantwana? Ya, uyomemezele, khulani unyaka. Ya, khulani unyaka. Musa ukuvumela umsebenzi ufe kwi-position yakho. Cacisela unyaka. Naye into eyenza umsebenzi ungakhuli nabantu bakhona bengakhuli. Ilento ukuthi enkonzweni awunayo inkonzo yenzayo. Abanye bacula, abanye babeka idula, abanye babeka amanzi, abanye babeka sound wena uthela. Lokubuka bangagamile. Sakagamile. Buka banama-growth emakhanda lona. Akarelaxenga. Buka ukhala blocking lombala nalombala ufana isikhumba sakhe. God does not bless abantu abagoqa izandla. Ingakho kusasuzothuka abanye abantu ithi hayi mina vele mfusi uyanthatha nakasithande kanti wafika endaweni yesibusiswa xosha isiqalekiso. uJesu wenze njani? Wakho. Isizini yami bazalwane lena? Hayi bo ngiyibona icelo zakho zonyaka inkulu unalo ikharenti okuyiphatha. Nabantu abafika bengenalo ukuthi bacela izinto abayithola abasekho namhlanje. Ngoba kusiza ukuzolanda izinto kanti awunayo ikharenti okuyiphatha. Uthi uNkulunkulu, if I bless them, I lose them. Nathi point I'm not considering tenders. Say growth is deliverance.
ukukhula kuyini bazalwane? Kuyi-deliverance. Siyazwana? Angikwenzela isibonelo.